Hallelujah. Ibandla lonke lingahlala phansi egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Hallelujah. Siyabingelela namhlanje ekseni kuseseyisonto. Sibonga umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Nathi sibonga amandla esiphiwe wona ukuba sizokwazi ukuthi sime ngaphambi kwenu abathandekayo. We are grateful that we are able to stand before you Sizonipha izwi likaNkulunkulu and to give you the word of God. noma sizonihlephulela lesinkwa ebesinaso emalangeni Or to impart what we have in these previous days. ngokuba ngolosihlanu besisaphumile siyodla ngaphandle nathi Friday we went out to eat outside. ngathi makungathi sidla sodwa sizodla nebandla. We are not eating alone, but we are eating with the church. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kanjalo bathandekayo. We are grateful to God like that. Sizothanda ukubingelela ubaba, indodana nomoya ingcwele. We are greeting the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sibingelele omama, obaba, We are greeting the fathers, the mothers, sisters and brothers obhuti nosisi, kanye neSunday school. Sunday school as well. Niyabingelelwa egameni You are elihle. greeted. Singakhohlwa nababukeli emakhaya. And those who are viewing at home, Siyababingelela ngegama we are elihle. greeting. Sisesekuso isihloko esithi depend on the word of God and be rooted in him. Sithi ncika ezwini nasembewini ekunguye. Kusesisihloko salonyaka uNkulunkulu asithandile ngaso. That is the theme of this year. Hallelujah. Kepha mina namhlanje bathandekayo ngeke ngande I will not be long. ngokuba ngizokhuluma kafushane uNkulunkulu akubeka enhlizweni yami Briefly, I will say what the Lord has imparted to me. ngokuba nakuyo le ndawo ngimenga ukuthuthumela I am standing while shaking. ngokuba ayijwayeleki le ndawo It is not a place that you are familiar with. ngokuba uma singayijwayela sokwenza neimpazamo We will do mistakes. kepha sifuni lokho. We don't want that. Hallelujah. Ngokuba kubalulekile ukuba umzimba kaKristo ungabi namanxeba ngenxa yomuntu. It is important that the body of Christ should not have wounds because of a person. Hallelujah. Amen. Sizogijima bathandekayo siyencwadini kaJohane chapter number 10. Quickly, we are going to the book of John, chapter 10. Lapho siyofunda ngomalusi. We are reading about a shepherd. Ngizokhamba kabuthaka I will go slowly ngokuba kusekunenge uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami ngaye umalusi. There's a lot that the Lord has put about the shepherd. Isihloko enginaso sithi the good shepherd. Umalusomu. Hallelujah. Amen. Omunye angazibuza namhlanje ukuba yindaba sizofuna ukuthi siqale ngomalusi unyaka usaqala. One might ask, why are we now talking about a shepherd while the year begins? Ngokuba kubalulekile as umntwana kaNkulunkulu to have a shepherd. It is important that umntwana kaNkulunkulu abe nomalusi. Ngokuba if ever you have a shepherd, you won't go wrong. Ngeke uphazame unomalusi. Ngokuba umalusi wenza isiqiniseko sokuthi izidingo zakho ziyafumaneka. And the shepherd ensures that your needs are provided for. Ngokuba umalusi kungumsebenzi wakhe namhlanje ukuba enze isiqiniseko ukuthi uyavikeleka. It is the work of the shepherd to protect you. Ngokuba naye uthole izwi livela kuNkulunkulu For he has a word from God ukuba azoba ngumalusi wempilo yakho. to be a shepherd of your life. Ngokuba sinabo abantu namhlanje bathandekayo abanabo malusi We basemhlabeni. have people that have shepherds. Kepha labo malusi nakufika isimo bayahlehla. Those shepherds, they go back. But namhlanje bathandekayo kukhona umalusi okwazi ukuma nawe phakathi kwesimo nangaphandle kwesimo. There's a shepherd who will stand with you in situations or not. Ngokuba wathwala umyalezo ukuthi noma kwenza njani I will be the shepherd. For he has a command that says, "Ngizoba umalusi." Ngokuba if ever sowuvumile ukuthi abe ngumalusi wempilo yakho uyazi ukuthi kunjani ukunethezeka. If you are in accord for him to be a shepherd, he will be faithful.
ngokuba siyazi bathandekayo ukuthi kulesimo esiphila kuso zinengi ingqinamba esibhekana nazo. For we know that in this dispensation we are living in, there are so many challenges. Yingakho kuyodingeka umalusi oyohamba phambi kwakho, So we need a shepherd before you, ukuze uma ahamba phambi kwakho ekubonise nezinto ezingase ziqede impilo yakho. for as he guides you, he needs to reveal to you things that are standing before your life. Ngokuba sinabo futhi abantu abezempilweni zabantu bathi bazoba ngomalusi, There are those who think they will be shepherds, kepha banamanye amacebo ngabo. but they have other intentions. Kepha namhlanje bathandekayo ngithi Jesus is the true shepherd. uJesu Kristu nguye umalusi wangempela, Uyayazi impilo yakho ukuthi idingani ngasiphi and isikhathi, he knows what your life needs. ngokuba kunguyena umuntu owakubumbayo wakuletha emhlabeni, For he is the one who created you to bring you on earth, ukuze nasekwenzile azi ukuthi isikhathi sokuba uye emadlelweni isiphi isikhathi, for he knows that when the time for has come, it is what time. ngokuba kusiso sonke isikhathi lapho uzofuna khona ukuyodla ngaphandle. It is not all the time where you need sustenance. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba uyazi uKristu ukuthi uma azothi now it's not yet the time, Uyazi manje that this is cut. ngokuba zikhona izimpisi ngaphandle There are wolves outside, lezi ezilinde ukuzosahlela, those that are ready to attack. kepha yena wenza isiqiniseko ngaphambili kuba uyahamba ayohlola amadlelo, But he is giving a surety that he will go and check the pastures. futhi akusiwonke amadlelo awakhethayo, It is not all pastures that he chooses. kepha uyofuna amadlelo la anikezwe wona ngubaba, He is going to give us pastures that are given by the Father. ngokuba uyazi ukuthi at that time what kind of food do you need, He knows ukuthi kudla bani okudinga ngalesi sikhathi. ngokuba nezimvu zinokudla ngokwahlukana kwazo. These sheep, they need food according to their categories. Kukhona isikhathi lapho izimvu khona zidla khona itswayi lodwa, There's times where they eat salt only. kunesikhathi lapho zidla khona utshani. Hallelujah. There's time where they eat grass. Mayibongwe inkosi. Amen. Yingakho noKristu eazi ngathi ukuba ekuhambeni kwethu ikuphi esikudingayo, That is why Christ on our journey, he knows what we need. yingakho ahamba phambi kwethu That is why he is before us. ukuze sithole lezi nje sizidinga ngaleso And sikhathi. we find what we need at that time. Ngokuba bathandekayo kunemthandazo eminye esibe nayo There are other prayers we had enyakeni odlule, in the last year. kepha uNkulunkulu engabonanga ukuba leso sikhathi sesifikile, And God did not see the need for it to be. kepha wathi let akume And kancane, he put it on hold. for I the Lord know what time do you need that prayer. Uyazi ukuthi isiphi isikhathi salomthandazo. Kepha kusho bathandekayo ukuthi ungathandazi, It does not say don't pray. ngokuba imthandazo ihamba ibanga elide. And the prayers become lengthy. Kunemthandazo bathandekayo esiyenze izolo, kepha iyogcina abantwana bethu. There are prayers that we have done yesterday that will keep our children. Yingakho nomalusi before azonikezwa umsebenzi wakhulekelwa, Before a shepherd is given a task, he is prayed for. ngokuba beba uNkulunkulu wayeyazi ukuthi lo msebenzi wokuba ngumalusi awusilula. This work of being a shepherd is not easy. Yingakho namhlanje sinabafundisi aba-understanda ukuthi le ndlela kaNkulunkulu ayikho lula, And there are those ministers who know this journey is not easy. kepha bethembe kuNkulunkulu, They trust in God. for kunguyena obabizele lo msebenzi wokuba babe ngomalusi. And he has called them to be a shepherd. Ngokuba uma uKristu sekekubizile wayivuma nendlela yakhe, When Christ has called you and you have agreed on this journey, uyakukwazi nokuma lapho ungenamandla khona. you will stand where you are weak. NoKristu sambona bathandekayo esezile emhlabeni, We saw him when he came on earth. kwaba khona izinhlupheko abhekana There nazo, were afflictions that he faced. kwaba nesikhathi lapho ehambe ewa There khona, are times where it seems he falls. kepha wathi I will never give up now, What angeke ngehluleke. ngokuba into engiyizele ayikaphethakala, For what I have come for is not accomplished. ngokuba engumalusi understand Oh, umsebenzi. he's a shepherd who understood his assignment. Hallelujah. Amen. Umsebenzi bathandekayo kamalusi And the work of a shepherd
ukuba azokwakha ubudlelwane nezimvu, that he will build the relationship with the sheep. azoletha ukwethembana kanye He nezimvu. would bring trust with the flock. Ngokuba kubalulekile bathandekayo ukuthi ube nobudlelwano naye uKristu, It is important to have a relationship with Christ umethembe futhi. and trust him. Ngokuba awukwazi bathandekayo ukuhamba nomuntu ongamthembi, You cannot go on a journey with someone you don't trust. awukwazi ukuhamba nomuntu ongamazi ukuthi injongo yakhe ngawe You iyini. cannot go on a journey without knowing the intentions of this person. Yingakho noKristu waqale wakha ubudlelwano oqala He nezimvu, first built a relationship with them. ngokuba efuna ukuthi angalahlekelani He nazo. would not lose them. For wayeyazi ukuthi kuyoba nesikhathi He knew that there will be a time ukuthi kuyofika izimpisi, and that wolves will come ukuthi kuyofika abanye abantu bathi bangomalusi, and others will say they are shepherds labo bantu abangasoze bangena ngesango, that will not enter with the gate. kepha bayoba nezindlela zabo zokufinyelela ezimvini. They will have their ways to reach the flock. Kepha yena uKristu obathandekayo wenza isiqiniseko ukuthi uma esebakhile ubudlelwano, When he has built the relationship, uma sekufika leso sikhathi sokuthi kungena umuntu ongengenanga ngesango, they will say the person will not enter the gate, uyakukwazi ukuthi sinawo sokwesikhathi bani, and he will know the time. ngokuba isela abathandekayo alifike mina, And for the thief does not come by day, ngokuba uyazi uma lusuvukile for the shepherd is awake. unezimvu ngaleso sikhathi. He is with the shepherd. Kepha yena uKristu obathandekayo what I will never leave nile forsake you. What ngeke ngilishiye futhi ngililahle. Kepha umalusi bathandekayo ukuthi izimvu nazilapha engxenye When some are there, uhlala nazo, he sits with them, wakha ubudlelwano nazo builds a relationship with them, ukuze zimjwayele so naye, that they can be familiar with him ukuthi zazi necharacter yakhe. and they would know isimilo sakhe. Bathandekayo uma umalusi sekanobudlelwano obujulile, When he has a deep relationship, kuba khona ama-signs or ama-symbols kuba khona impawo lezi akhulumisana nazo that he ngazo, would communicate with, ngokuba seziyam-understanda naye for they understand him. ukuthi ukhuluma ngaluphi uhlobo. That in which way does he speak, Uma sekusikhathi uyazi ukuthi siyobona ngani, and they would know how would they see a signal, ngokuba lento seka-introducile kuwe. for he has introduced this. Bathandekayo uma uKristu efika empilweni yakho ukuthola nazo zonke lezi zinto, He brings all these things bese kuba nguyena ekuhlalisa kahle, and he settles you, uyakunature and then he nurtures you ukuze ube yilemvu so ayifunayo, that you become a sheep that he wants. ukuze nawe wazi ukuthi yikuphi okumthokozisayo. So you know what pleases him. Ngokuba bathandekayo uKristu kukhona izinto ayibheke kithi, There are things that he's looking upon us. noma kufika isikhathi lapho uphelelwa ngamandla khona, Even though you lose your strength sometimes, yena uyavela abe and he ngamandla. comes. Hallelujah. Sizofunda bathandekayo encwadini kaJohn chapter number 10, soqala ku verse number 7 sigcine ku number 10. Then Jesus said to them again, most surely I say to you, I am the door of the sheep. All who ever come before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. Sibusisele lona mfundisi. Father, this is your word. We believe in it and we confess it as we read it. This is the true divine authority that is given to us as your believers. And we come to you, O Lord, humble and contrite. And we say to you, Lord, speak with us, Lord. This is your servant standing before us, standing before your church. O Lord, we are asking from the Holy Spirit to usher us, O Lord, through his words in the mighty name of Jesus Christ. May you change his voice not to be his own, but anoint his tongue with fire. Anoint our ears, O Lord, with oil, to be able to enrich and inflame the flames that come from him. In the mighty name of Jesus, I believe and I confess the soon coming King. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Makabonga uNkulunkulu namhlanje. Blessed be the name of the Lord. Bathandekayo
uma sisafunda ngaye umalusi While we are reading about the shepherd, kukhona ama principles eza nawo there are principles that he comes with, ngokuba kwayena unikeziwe for he has been given ukuze azokwazi ukuhamba lo msebenzi so that he will do this task, angawenzi ngokuqonda kwakhe that he will not dwell on his understanding. ngokuba kwayena imandate ayinikeziwe For what mandate he has been given, ukuba abuyise zonke izimvu ezilahlekile that he would bring back all the lost sheep, azibuyisele kumnikazi. bring it to the shepherd. Hallelujah. Amen. Okokuqala bathandekayo umalusi akwenzayo What he does, wakha ubudlelwano nezimvu, he builds a relationship. wakha ukwethembana. He brings trust. Emva seka kwenzile lokho When bathandekayo he has done that, uyazi ukuthi now kukhona izwi bathandekayo elizovama ezindlebeni zakho, and he knows there's a word that will be, a constant in your ears. noma angekho eceleni kwazo kepha izwi lona liba khona, Even if he is not near, but the words are there. ngokuba sekali introduceile lezwi For he has introduced this laba isisekelo. and it became a pillar. Hallelujah. Ngokuba uma sekalakhile laba isisekelo, When he has built it to be a pillar, kuthi noma sekufika amanye amaphimbo when other voices come athi thina singobani, and they say, we are what? kepha wena you remember lezwi elandlalwa kuwe. Uyakhumbula izwi that was brought to you. Hallelujah. Ngokuba selivamile ezindlebeni zakho, For you are used to this voice, ngokuba noma usulizwa njalo or you are constantly hearing it, uyakhumbula ukuthi kukhona umalusi, and you remember there's a shepherd. na noma ungamboni eceleni kwakho, Even if you don't see him near you, kepha uyakhumbula ukuthi yena ukhona uyelusayo impilo you yakho, know there's someone who guides you. kuthi nalapho uphelelwa imacebo okwenza, If you lose your strength to do, kepha kuvela iphimbo lakhe and his voice comes elikutshela ukuthi themba kimi and he says, trust in me and rely kimi, and rely on me bese mina ungivumele ngibe and ngumalusi. allow me to be the shepherd. Bathandekayo sinenkinga yabantu abafuna ukuzihambela, We have a problem of those who want to do as they please. ngokuba kukhona amaphutha esizodibana nawo There are mistakes that we will encounter kungenxa ukuthi esingenaye umalusi. because we don't have a shepherd. Kepha bathandekayo uma unomelusi We have a shepherd. uqala kuye qala, You start by him akutshele yena ukuthi sekusikhathi and he says, this is the time, ukuthi wenze lokho. and you do this. Hallelujah. Amen. Bathandekayo umalusi uma ahola izimvu When he leads the flock, usiholela emadlelweni he aluhlaza, leads them to greener pastures lapho azikhona ukuthi sivikelekile, where he knows they are protected, lapho khona azikhona ukuthi uyakuzitraina ngalendlela, where he knows uyoziqeqesha kanjani. ngokuba akusizo zonke izindlela lapho khona uzoqeqesheka, It is not always where you are going to be trained. kepha kukhona indawo umalusi ayaziyo, There's a place that the shepherd knows, ngokuba uyazi ukuthi namandla okwenza akalingani, for he knows that even the strength to ngokuba kukhona izimvu ezisaqala ukuhamba, there are those that are starting to walk, bese zikhona lezi and there sezijwayele, are those that have strength, bese kukhona lezi ezizofundisa and ukwenza, then there are those who will teach to do, kepha umalusi uyazihola zonke. and he leads them, all of them. Akathi lezi ezindala zizohamba And egcineni, he does not say the old one will walk at the back bese ezincane zihambe phambili, and the ones will go in front. kepha usivumela zonke zihambe kanye He kanye allows them to go side by side, ukuze zibonisane and indlela then they will show the way. ukuthi nalo osanda kufika kuhanjwa njani, And even those that have just started, they will know the ukuthi way. nxa sekufika isikhathi to exercise the power, Uthi exercise amandla, wazi ukuthi how to discover yourself. uthi uzivikela njani. Bathandekayo umsebenzi kamalusi is to bring the spiritual protection, Uletha ukuvikeleka, ngokuba uyazi ukuthi kukhona abantu abazodestroya the umqondo, he knows there are those who will destroy the mind, ngokuba uyazi ukuthi
ubuthakathaka bomuntu obuhlezi kubo. And he knows the weakness and the vulnerability of a person. Hallelujah. Kepha yena ongumalusi But as a shepherd, uma esangweni njalo he's at the gate uyayiqapha izimvu zakhe, and he guides his sheep, uzazi nangamagama, knows them by name. uyazi ukuthi lena idinga what kind of medicine, Uyazi ukuthi sivuna amayeza anjani le. ngokuba hayi zonke bathandekayo ezigula ngokufana, Not all are sick in the same way. kepha wakha ubudlelwane ukuthi noma isekudeni kepha ibone, And even if they are far, you might be able to see. ngokuba akayosebenzisa ilihlo lokubuka ezinye, He will not use the eye to look at the others. kepha uyosebenzisa umyalo le anikezwe He wona will take the given. ukuthi azi ukuthi uma sengiyibhekile ime njani, When he is looking at it, how is it standing? ngokuba yena umalusi uyazi ukuthi izimvu zakhe kufuze zinothe kangakanani. And he knows how his shepherd should be. Hallelujah. Athi yena mina ngiyindlela, He says, I am the way, ngiliqiniso, I am the truth, ngikukuphila. I am life. Bathandekayo akwenzeki ukuthi umalusi angakwazi ukuphila kwakho, It is impossible for the shepherd not to know your life. ngokuba kungiyena umuntu okubheke njalo, He's the one looking at you. ngokuba kungiyena ohlezi nawe njalo, He's the one who dwells with you. kunguyena owenza isiqiniseko ukuthi uyayithola yonke into And oyifunayo. he ensures that you get what you need. Yena uKristu wehla ezulwini And he comes from heaven. athi mina ngiyobafela, And I will die for them. I will suffer for them. You are hluphekela. Yebathandekayo umalusi uyayihluphekela into And the ayifunayo, shepherd will suffer for the sheep. ngokuba kungumsebenzi wakhe It is his job anikezwe wona. that he's been given. Yebathandekayo kukhona isikhathi lapha abantu abathembile khona Those people you trust, kufika isikhathi bekushiye, then they leave you. ngokuba bebona ukuthi lobunzima ophakathi kubo That the difficulty you have, abakwazi ukuthi they behandlishe. cannot handle it. For sebezame konke, They've tried everything, onke amaqhinga all plans. bak-introduce nasebantwini abathile And they bring you to different people. ukuthi uzibale siyamazi uyakwelapha ukuthi, And they know that this person can heal this. kepha lokho akusadingi labo bantu, It does not need those people. ngokuba they have came to steal the peace in you. But beze ukutshontsha ukuthula kuwe. Bazoletha ukukhathazeka They kodwa, are bringing worries to you. kepha yena umalusi But as the shepherd, uthi ngizoletha ukuthula I kuwe, have come to bring peace. ngokuba ngikuthula kwamina, I am peace myself. ngokuba into ubaba ayithandayo kimi What the Father loves in me, ukuthi ngilethe ukuthula and emhlabeni, I have brought peace on the world. ngoba sebekhathazekile abantu Even bami, if they are worried, ngoba bengenamalusi. even if they don't have a shepherd. We even see uIsrael We bathandekayo are seeing Israel usuyacomplaina kuNkulunkulu complaining to God. ukuthi sidinga umuntu ozosihola, We need one who will lead us. then uNkulunkulu usuyanquma And God decides, athi khethana wenu phakathi. choose among yourselves. uNkulunkulu banikile ithuba bathandekayo God gave them an opportunity. ukuthi khethani Choose for labo bantu bathembile the people you trust. babekwe ngimi, They are placed by me. kepha bahambe bengihlubuke. Then they turn from him Hallelujah. Bahambe beqola abantu bami and they smoke my people. ngoba sebanama intentions abo, Ngoba banenqubo nenhloso zabo. kepha wathi sekwanele And he ngalokho, said, is it enough? kepha ngizothumela owami And umelusi he said, I will send my shepherd oyokwenza injongo who yami, will do my will, oyongijabulisa mina, who will please me. ngokuba akayovela phakathi He kwabantu, will not come from people. kepha uzovela kimi, He will come from me. uzoyithwala lento He engiyifunayo, will do what I want. uyakuhluphekela lo mhlaba, And he will suffer for the world. uyakukuletha insindiso, He will bring salvation. ngokuba ayikho insindiso eza ngomuntu, There is no salvation with man, kepha insindiso iza ngayo uKristu, but salvation comes with Jesus. ngokuba yena ayindlela, For he is the way,
angukuphila and his life ayiliqiniso. is the truth. Yingakho bathandekayo athi That ngilisango, is why he says, I am the door. athi oza kubaba That who comes to the Father, kufuze eqale he kimi. must start through You me. cannot go to the Father Ngeke uye kubaba ungenaye uKristu. without Christ Jesus. For uKristu wathi I will stand in the gap, Uthi ngizoma esikhaleni. I will be the mediator Uthi ngiyoba ngumlamuleli between man and God, phakathi kwabantu ukuze noNkulunkulu, kufike so insindiso. that salvation can come. Hallelujah. Hallelujah. Yingakho bathandekayo athi ngingumalusi He says, I am the shepherd, omuhle. the good shepherd. Ngoba sengibabonile omalusi I ebebekhona have seen other shepherds beholela abantu ekupheleni komhlaba. leading people astray. Hallelujah. Hallelujah. Kepha mina But me, I will be everything. ngizoba yikho konke. I will even lay my life for them. Ngiyobeka nempilo yami. Ngokuba ngizithanda izimvu For zami. I love my sheep. Ngokuba ngifuna zifinyelele For I want eqinisweni. life to the truth. Hallelujah. Athi ngifuna zibe nokuphila. I want them to have life. Ngokuba ngiyazazi izinto abazidingayo. I know what they need. If ever bathandekayo usaqabanga ukuthi kwabanye abantu kukhona izinto ozozithola, If you think there are things you'll find on other people, lezo zinto they won't last. angeke zani zihlale. Kepha if ever ufuna ukuthula, If you want peace, you need to be in Christ. kumele ube kuKristu Umenze abe sisisekelo sakho, and make him to be the foundation of your life. kuthi zonke izinto ziqale kuye. And as things start by him. Yebathandekayo uma sibheka uJob, When we look at Job, wamvumela uNkulunkulu ukuthi abe ngumalusi wakhe, he allowed God to be a shepherd in his life. ukuthi noma sekufike isizin of dryness Noma inkathi yendlala ifika, wakwazi ukuthi uyokhala kubani, he knew where he was going to cry. ngokuba wayeyazi ukuthi kuvele ngaye, He knew that it came through him, ukuthi mina anginelutho that I have nothing ngenkathi ngifika lapha when kulomhlaba. I came on this world. Kepha I remember the God who brought me here, Ngikhumbula uNkulunkulu ongilethe lapha. kuyena engithembe kuyena kuso It's lesikhathi. the one I trust even now. Bathandekayo izimvu ziyamethemba umalusi, Beloved, the sheep trust the shepherd. ukuthi noma zingazi ukuthi umalusi uzisaphi, Even if they don't know where the shepherd is taking them, kepha bathi siyomlandela umelusi, they will follow the shepherd. ngokuba kunguyena owazi okusifanele. And he knows what is right. If ever bathandekayo simvumela ukuthi uKristu If we allow Christ uba simlandele ngokwendlela yakhe, and we follow him in his way, singakhono nendleleni, and we don't complain on the road, we'll never go wrong bathandekayo, ngeke siphazame. ngokuba yena uyakwazi okufunayo. He knows what you need. Uyazi ukuthi kuyofika isikhathi esinjani. He knows the time. Hallelujah. Umalusi bathandekayo, he studies the nature, Ufunda imvelo ukuthi ngesikhathi esithile kunani, ukuthi at this time what is it, ukuze izimvu zakhe zinothe. so that his sheep can be nurtured. Uqitha isikhathi esiningi efunda imvelo, He studies nature ngokuba azi ukuthi yena uyaconnecta nayo. because he connects with it. Hallelujah. Uma eseconnectile nemvelo uyakwazi ukuthi econnecte When nezimvu, he is connected with the nature, he can connect with the sheep. ngokuba uyazi ukuthi uma sezizokhala kuye, When they are going to cry to him, uyazi usezidingani, he knows what they need. uyasazi nesikhathi sokungena He knows the time to enter emasangweni. on the gate. Hallelujah. Yes. Umalusi bathandekayo uyasichitha isikhathi esiningi Spend much of his time ehlezi edwaleni sitting on the rock enxusela izimvu zakhe, while protecting his sheep. ukuthi nxa sekufika isimo When the situation comes, athi ngiyoyindlala impilo yami for I will zona, lay my life for them. ngoba kungumsebenzi wami It is the job enginikezo wona. that I was given. uKristu wathi ume ethandaza abathandekayo When he praised Jesus, ukuthi angisathandazela umhlaba wonke, I'm no longer praying for the whole world. kepha sengithandazela le ngcosana enginayo, I pray for those you have given me. ukuze nakufika isikhathi When the time comes, zingakhathali
That they will not be weary ukuthi nakufika isikhathi when the time comes, zingaduki, and they will not turn away. ngokuba kukhona abantu bathandekayo There are people, brethren, abazoletha isikhathi, that will come to a time abazothi umalusi akekho uyagula, they say the shepherd is not here, kepha zona ziyazi isikhathi and they know the time lesi umalusi azifundise zona, that the shepherd has ukuthi ngalesikhathi futhi sibe kule point, that this time you are supposed to be here. ngokuba siyazi ukuthi kulesikhathi senzani. This time we know what Ye to do. bathandekayo, kubalulekile It is important. ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu Child of ube nesikhathi sokuhlala, have the time. uvumele yena ekufundise, Allow him to teach you. muvumele Nkosi, bathandekayo mvumeleni Allow him ukuthi asondle, that he feed us. ngoba uma sizovumela When we allow him, ukuthi kube ngabantu abavela khashana, that people who come from afar, kube ngibona the abasondlayo, one who feeds us, sikhohlwe lo osibeke kuyo le we ndawo. forget the one who Uma feeds us. athi ningesuki ngingakabuye, He says, don't go without me arriving. wena ungubani ozosuka, Who are you to move? ngokuba uyazi. He knows. Uma sibheka uDavide bathandekayo, When we look at David, brethren, uma umndeni uthi wena ungomncinyana sinendaba nawe, he says, you are the youngest among us. athi mina ngiyokwelusa izimvu, He says, I'm going to it's shepherd. for where I get the joy, Kulangitholakala intokozo. kula ngithola khona amandla to exercise, It's where I get the strength to exercise. kuthi noma sekufika ibhere, Noma ibhere lifika, I get the strength ngithola amandla. ukuthi ngimelane nalo. Stand against it. Umalusi bathandekayo Brethren, the shepherd, unaso isikhathi lapho estretcha khona yedwa, he's there, he stretches by himself, lapho engebonwa ngumuntu khona, where no one sees him. kuthi noma sekufike isikhathi sokusahlelwa When the attacks have come, uvela ngaphambili qala, he comes in front athi first. ngaphambi uzofika emhlambini wami Before you reach the fuze flock, uqale kimi. start with me. Akwenzeki bathandekayo ukuthi lo malusi sesinaye enqotshwe, That our shepherd be defeated. bathandekayo akwenzeki It is impossible. futhi akusoze It kwenzeka. will not be done. Yena umalusi wasinqobela, That the one who has fought for us, wayendlala impilo yakhe, he had laid his life. kuthi instead kuthi kufe bona, let me die, Instead of them to die, I will ukuze die. behlengwe bona. They will be redeemed. Bathandekayo umalusi He akadelani, will not leave us. He akashiyani. will not forsake us. Siyamuzwa ukuthi noma wenqa emanzini Even if you pass through the waters, awusoze wakhukhuleka, and they will not, the floods will noma not. wenqa emlilweni If you pass by the fire, awusoze washa, you will not be burned. ngokuba mina ngikuwembatha. He says, I will cover you. Haleluya. Yes. Bathandekayo, sinomalusi omuhle We have namhlanje, a good shepherd ongadelani, who will not leave us, ohlezi nathi sonke isikhathi. who is with us all times. Haleluya. Haleluya. Yenza isiqiniseko bathandekayo ukuthi you build your relationship nomalusi Make sure wakha ubudlelwane nomalusi ukuze akalethe ukuze axwayise uma sekonakele, when you are in trouble. ngokuba umalusi bathandekayo uyazona izimvu zakhe He always gives warning to his sheep uma sekonakele, when there's trouble. athi hlehlani sekuyisikhathi And sempi, he says, move, it's time to fight. ngokuba zona zithembe kuye umalusi, And he knows that they trust in the shepherd. ukuthi uma singena malusi we are so vulnerable. Ukuthi umalusi makangekho sibuthakathaka. Haleluya. Kufuze sibalekele kuye njalo, We must run to him at all times. ngokuba amasela bathandekayo uma azofuna uqeda umhlambi When the thieves want to finish the flock, bafuna ukwenza isiqiniseko ukuthi umalusi akekho, they make sure the shepherd is not there. kepha lo esinaye thina usithandile But the one we have loves us. ukuthi noma kwenzakalani I will go before you. Ukuthi noma kungenzakalani, I will go. Haleluya. Umalusi uyasondla njalo, And the shepherd feeds us. simbonile kuIsrayeli bathandekayo, We have seen Israel. abanye baze bambona practical. They saw him practically. Haleluya. Kepha nathi uma sithembe kuye we can still experience lokho, When we trust in him, we will experience this. ngokuba akaguquki ezwini lakhe. He does not turn from his word. Siyamuzwa noDavide We hear David. athi Nkosi sigqoba
ikhanda lami ngamafutha, and the Lord anoints my head with oil, ephinde endlale itafula phambi kwezitha and zami. He prepares the table before my enemies. Bathandekayo, if ever you want to rejoice in the Lord, Uma ufuna ukuthokoza enkosini, muvumeleni ukuthi alinqobele allow Him to fight for you. ukuze nalabo besebehlosile ngawe Even those who had intentions, bajabe, they will fail, ngokuba umalusi ekhona nawe. for the shepherd is with you. God bless you all. I need, Lord, I need Thee every hour. I need Thee. Oh, bless me now, my Savior. I come. Oh, bless me now, my Savior. Oh, bless me now. I come. Oh, bless me now, my Savior. Oh, bless me now. I come. Heal me now, my Savior. Oh, heal me. I come. Heal me now, my Savior. Oh, heal me now. I come to Thee. I would like to invite you that we pray. It is invested into my spirit that we pray. Kubekiwe emoyeni wami ukuthi sithandaze. Akube nguNkulunkulu oba ngumalusi, uKristu Jesu umalusi wempilo yakho. Kukhona la engenzeka simshile ukuthi aseluse. Namhlanje usuku lokuthi singathandaza sithi siyabuyela aseluse. Namhlanje usuku lokuthi singathandaza sithi siyakudinga ukuthi useluse. uNkulunkulu wethu uma ekhuluma ukhuluma anesizathu. Khona indlela ehamba ngathi iba yide, kodwa uNkulunkulu wethu uthembakele ukuthi angasibuyisela endleleni. Khona labo ebebafikile bathi bayasitshontsha endleleni yakhe uSimakade, kodwa ngoba angumalusi omuhle wasibuka wanqaba ngathi. Sina siyinzuzo yakhe, uzikhakhazisa ngathi uSimakade bangcwele noma singayapi. uNkulunkulu uzikhakhazisa ngathi unguNkulunkulu ozoyidela ngisho nempilo yakhe ngenxa yethu. Can you bow your head and pray and give thanks unto the Lord and praise the Lord? Manda kasai, librayata kasai, yende kemeteta yasata, hulama ata yeke telemende ke etemeta atayita, lubra anda akayete lememonda ya saya ata atayete, le ende ke lemebosa yite nakayita la atayete. Moya wengcwele, moya weqiniso, moya wamandla, moya ophilayo, moya othumelezayo, moya weqiniso. Oh Nkulunkulu wethu uthembakele ngenkathi zonke, uthembakele maluso omuhle, uthembakele manga yithakayatha, uthembakele undayaba yathakayesete. Uthembakele Nkulunkulu namandla wonke, silibandla lakho.
Sithembele kuwe nkulunkulu wethu ukuba usaluse. Sithembele kuwe Nkosi sisifundise ukuthi usaluse. Sithembele kuwe Nkosi sihola ukuthi usaluse. Sithembele kuwe Nkosi silihola ibandla lakho nalo laluse. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi umsindisi. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord, at all times and seasons. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you. We need you. We need you. Touch us, Lord. Touch us, Lord. Touch us, Lord. And all our infirmities, oh Lord, they perish before you. All afflictions perish. All pain is numbed when you are here. Ma alaya sayeteke. Libra manda kata yeteleme Mosiah. Gegama liga Jesu ukrestu. Inkosi umsindisi. All challenges melt away, Lord. Nkulunkulu wethu sikwethembile, sikwethembile. Sikwethembile Nkosi, sikwethembile. Seluse silibandla lakho. Seluse silibandla lakho. Nkulunkulu wethu ogcwele siyabonga. Nkulunkulu wethu ogcwele siyabonga. Siyabonga Baba wethu namandla. Siyabonga Baba wethu olungileyo. Manda kasai indama yatakayetelebe Mosiah. Moyengcwele. Ulungile, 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 ulungile. Ulungile, ulungile. Ulungile Nkosi Jesu. Thank you, Lord of Lords. Thank you, Jesus.